Spade kancane isandla lesi. Hawu. Nje. Awuboni ukuthi sifanele siyoyi-check-a mhlawumbe lento esibhedlela noma udokotela ke. Hayi phosana sami yabuka izinjani la. Futhi manzimande madoda. Eish. Asistrasa. Uzolunga bana ngakhali. Ngidoshintsha. Ngizobele sinsayi. Ncese. Ngiyazi ukuthi uyazwela. Ngifisa mfanami. Ncese bana. Phephisa. Felasi. Tutarazo. Awushayo nomkhosi. Uyibonile into ukutheleka igcwele emehleni akhe. Ubefuna ukuqeda ngaye imvelaso, ubefuna ukumshaya nje phambi kwawo wonke umuntu ebhekile. Sengifisa ukwazi ukuthi yini le nto nomkhosi. Uma sengazambeka isandla pho. Noma ngabe yini eyenzile nomkhosi. Kodwa kufanele ukuthi amshaye. Abambisholo ke nabamhlupheki. Nesiqiniseko ukuthi wafuna umkhipha nasesiswini wafuna umhusho esikhathi ukhulelweni ngoba wasuyithwala intandokazi yakho nokwazi imthembu uhlela. Sokushaya.